Yazi najabula dade nini esontweni namhlanje. Mina bangixoshile last week kwathiwa ngingaphinde ngiyise. Angazi ukuthi yini wrong engiyenzile. Ngoba umfundisi wathi angifunde iBhayibheli ngivule noma iliphi ivesi elikhuluma nami ngaphakathi. Ngavula ke nami ivesi ngicela ningitshele ukuthi bengiyirong yini uma ngabe ngifunda leli vesi esontweni. Abase Roma 16 verse 1. Ngiyamncoma kini uFebe, udadewethu oyisikhonzi sebandla laseKonikrey. Verse 2. Ukuze nimamukele enkosini njengokufanele abangcwele, nimsize noma kuyiphi into angase ayidinge kini, ngokuba yena ubengumsizi wabaningi nowami uqobo. Wamani wangixosha umfundisi wathi angihambe nginengqondo ebolile. Manje mina ngifuna ukwazi ukuthi wrong yini ukuthi ufunde ivesi laseBhayibhelini noma mhlawumbe khona ufaya sikufunde khona ufaya singakufunde eBhayibhelini. Mhlawumbe khona ama-pages ekufanele adatshulwe angafanele afundwe esontweni. Hayi mina ngisazi ukuthi fanele ngenze njani. Bangixoshile-ke dade esontweni. Cela ningitshela ukuthi bengiyirong yini uma ngabe ngifunde into ebhaliwe eBhayibhelini. Nawe ungalivulela lakho iBhayibheli kwabase Roma 16 ufunde ukuthi kubhala ukuthini bese uyangitshela ukuthi bengiyirong.